Kulolu suku siphinda sinibingelele egameni elihle lomfowethu Jesu Kristu. Amen. Sizaqhubeka ke ifundweni zokuqala zamaKristu. Namhlanje ke kwisifundo number 3 la sibuka khona isihloko esithi khula ngokwazi nokwenza. Khula ngokwazi nokwenza. Lezi ifundo ke ihlele amaKristu abazana bathe basanda kubhabhadiswa banezela endlini yenkosi nabamisela ukukhula ekumazini uKristu njengomsindisi weimpilo zethu. uKristu uma ezisa abafundi bakhe lapha kuMathewu 28 uverse 20 uma laba bantu sebenziwe abafundi ngokuthi bathobele ivangeli babhabhadiswe. U20 wakhona uthi ke uJesu yalabafundi bakhe nibafundise ukugcina konke enginiyale khona, bhekani nginani kuze kube sekupheni kwezwe. So indaba ke isekuthenini ke umthwalo webandla ukuthi njengoba wena usumntana kaNkuluNkulu ufundise ukugcina konke uNkulunkulu asiyale khona. So lezi ifundo ke zibheke lapho ukuthi wena ukhule ekumazini uNkulunkulu, ukhule ekumsebenzeni uNkulunkulu. So incwadi esoyithinta ke la incwadi yabesibili yokuqala kaPetro sibuka la uchapter 2 sizobuka khona uverse 1 and 2. Incwadi esohlala kuyo la incwadi kaPetro uqala uchapter 2 uverse 1 to 2. Ithi ke ngakho lahlani ububi bonke nobuqili bonke nokuzenzisa nomhawu nokuhleba konke njengezingane ezisanda kuzalwa, langazelani ubisi olungokomoya olungenakanakala ukuze nikhule ngalo kube ngukusindiswa. So amazwi ke kaPetro la ebhayela amabandla ewakhuthaza ngenkolo esikuyo, inkolo etholakala kuKristu Jesu. Uthi ke ngakho lahlani ububi bonke. So ke sibuka ke la ukuthi umuntu ukuze akhule ekumlayela uNkulunkulu, sithola ukuthi ke nazi izinto amele azenze. Umntwana ke uyakhula natural njengoba abantwana bezalwa, umntwana uvela emncane lusana bese eyakhula. Yabona? Ongakhuli umntwana, umuntu ongakhuli usuke egula. Futhi uma engakhuli ukufa kuseduze, angafa nokufa. So umntwana ongakhuli kubonakalisa ukuthi kunesimo esingekho right emzimbeni wakhe. Kungamenza futhi lo mntwana agcine njani ezefa, afe. So nawe ke njengomntwana kaNkuluNkulu kumele ukuba ukhule. Ukuze ukhule kahle lahla konke okuhle. Lokhu Petro aqala ngakho la mayikhuluma la ncwadi yokuqala Peter uqala chapter 2 verse 1 and 2. Uthi ke lahlani konke okubi. So istep sokuqala ukuthi silahle konke okubi. So ke fanele ke sikhule njengabantwana bakaNkuluNkulu ekumazini uNkulunkulu nasekumsebenzeleni. Uma uPetro uncwadi yesibili uma iphethe incwadi yakhe uchapter 3 2 Peter 3 verse 18 uthi la khulani emseni nasekumazini uKristu Jesu inkosi yethu. So fanele sikhule emseni nasekumazini. So umntana kaNkuluNkulu fanele akhule. Uma engakhuli uzofa. Uma engakhuli khona oku-wrong akwenzayo noma izinto ezingathokozisa uNkulunkulu ezimvimbela ukuba zenjani angakhuli. Ingakho ke la uPetro la kuchapter 2 uPetro uqala uverse 1 uthi ke ngakho lahlani ububi bonke. Okusho ukuthi ububi ibona obenza ukuthi umuntu kaNkuluNkulu angakhuli kahle, angakhuli ngalendlela uNkulunkulu afuna ngayo endlini yakhe. Omele ukwenza ukuze ukhule lahla konke okubi, ulangazele ubisi ukuze ukhule. Ubisi lo lakhuluma ngalo la uthi ke uverse 2 njengezingane ezisanda kuzalwa langazelelani ubisi. Yini lolu bisi olungokomoya olungonakala ukuze nikhule
ngalo kube ngukusindiswa. So kuveza ukuthi uma umuntu engakhula ngeke asindiswe. Uma umuntu engalangazeli ubisi olungumoya kaNkulunkulu angeke lo muntu akhule. So lolu bisi yini? Yizwi kaNkulunkulu. So phela leli izwi limbulwe uNkulunkulu ngomoya wakhe. Mawufuna incwadi ukuqala uchapter uPeter wesibili uchapter 1 ufunda khona uverse 19 ugcina lapha ku verse 20-21 kuveza lapho ukuthi leli izwi esinalo lambule abapostoli beqhutshwa abaprofeti beqhutshwa ngumoya kaNkulunkulu. So lokho abakhuluma akusikho nje njengoba sithi sifuna incwadi kaPetru kahle hle noma kubhale ngesandla uPetru kodwa omambulele izwi omambulele lokho esikufundayo uNkulunkulu ezulwini. So asifundi intando kaPetru noma intando kaPaul noma umuphi umprofeti kodwa sifunda intando kaNkulunkulu. So ke silangazelela ke lolo bisi silangazelela lelo zwi likaNkulunkulu elivezwe ngani ngomoya kaNkulunkulu. So umntwana kaNkulunkulu ufanele afise ukufunda izwi likaNkulunkulu. So ke uPaul amayibhayela abazana baseFilipi ngithanda sithatha lencwadi Filipi chapter 1 verse 9 fanele sibe nenjongo silahle okubi sho kanjalo uPetru sibheke sijonge ini ubisi olungokomoya ongeke lonakala sikhule ngalo okuzoba ukusindiswa kwethu. So iprocess yokusindiswa ayipheli nje singena emanzini. Iprocess yokusindiswa ukuthi sigcineke endlini kaNkulunkulu sifunde sikhule iprocess yokusindiswa isaqhubeka. Yabona? Kodwa masiye ukukhula siqhubeke ezintweni ezimbi asizukukhula asizukusindiswa. Ngoba angeke sifanele uKristu osezulwini chapter 1 Philippians chapter 1 verse 9 ngikhulekela lokhu kuba uthando lwenu luvame kakhulu njalo ekwazini nasekuqondeni konke. Uthini uPaula? Ngikhulekela lokhu kuba uthando lwenu luvame kuphi? Kakhulu njalo ekwazini nasekuqondeni konke. Ngamanye amazwi umKristu ufanele akhule eqondeni nasekwazini konke. Ngamanye amazwi iTestament lonke elisha fanele umKristu alazi. Ngoba i-road map yethu, indlela yethu ukusigcina sisindisiwe, i-road map yethu yokusisa kuphi ezulwini. Mangifuna ukwazi ukuthi ngisuka la mhlambe ngiye eCape Town ngihamba ngayiphi imigwaqo, kunemap enziwe ezongenza ukuthi ngifinyelele kuphi eCape Town. Kanjalo ke kunemap enziwe ukuze ngifinyelele ezulwini fanele ngihambe ngayo. Yiyo ke kufanele ukuthi ngihlale kuwe ngiyibhekisise ngoba izongigcina nginjani ngiphila kuNkulunkulu. Ngingakho uPaul athi ke uyabakhulekela abazali ukuba njani bavame kakhulu njalo ekwazini nasekuqondeni konke. UmKristu ke fanele afunde iBhayibheli. iBhayibheli lama testament amabili. Testament elidala lalibhekiswe kakhulu kuIsrayeli nokhokho. iTestament elisha kubhekiswe kakhulu kumaKristu elamaKristu. Ngamanye amazwi sivumana namaKristu asenzele noNkulunkulu. Ngamanye amazwi amaKristu ayohlulela noma abantu abaphila ngalesikhathi bayohlulela ngeTestament elisha ngoba yila siphila esikhathini lawo ivangeli lishunyelwa khona. Ivangeli kaKristu lizohlulela abantu ukuthi baye bakholwa yili noma bazange bakholwa yilo. So ke kubalekile ukuthi umKristu afunde iBhayibheli. Kubalekile ukuthi nawe njengomntwana kaNkulunkulu ufunde ulazi ngoba yila kugcine khona intando kaNkulunkulu ezokwenza ukuthi ukhule kahle kuNkulunkulu. Hlola ke imibhalo emihla ngemihla. OPaul mabefika endaweni yaseBeria beshumayela ivangeli, uMoya oNgcwele la ngokubhala kaLuka uveza okuhle ngalaba bantu baseBeria. Chapter 17 sifunda khona la uverse 11. 17 verse 11. Labo ke babe bahle kunabaseThesalonika, balamukela izwi ngenhliziyo yonke, bahlolisisa imibhalo ngemihla ukuba zinjalo yini lezo zinto.
Laba bazane lithi izwi likaNkulunkulu labo ke babe bahle. Kuyakhomperwa abazane la oPaul befike khona. Umoya oNgcwele uyabonisa abantu abahle. Abantu abahle abanjani? Babehlolisisa imibhalo ukuthi lezi zinto ezikhulunywa ngoPaul zinjalo. Ngamanye amazwi amaKristu awenzi kahle nje ukuthi umuntu asukume athi ukhulumela uNkulunkulu bavele abantu bamukele noma ikuphi lokho akukhulumayo. Namhlanje sinabadukisi abagcwele izwe abadukisa abantu. Abantu futhi nabo bathanda ukudukiswa. Yini indaba na? Abahlolisisi imibhalo. Ngabe wena uyakuhlolisisa lokho okwenzayo? Ngabe uyabahlolisisa labantu abathi bamele uNkulunkulu bakhulumela uNkulunkulu? Ngabe lento abayikhulumayo ziyafundeka na eBhayibhelini? Noma bahlanekezeka imibhalo? Noma bafundisa imfundo zamanga? Bagcwele ezweni. Kodwa uma ungahlolisisi imibhalo, ungafani labazana baseBereya, awenzi kahle. Uthi-ke la uLuka ngokubhala umoya oNgcwele emhola uthi babe bahle kunabazana baseThesalonika, babehlolisisa imihla ngemihla, behlolisisa yini imibhalo, babe-check ukuthi lento ekhulunywa uPaul iyatholakala na embhalweni. So noma umuntu ekhuluma phakathi kwethu fanele sihlolisise, singathathi nje. Ingakho-ke umKristu ufanele afunde imibhalo, afunde iBhayibheli, alazi imihla, ahlolisise imihla nemihla. Akufanelanga kuba yisurprise kumKristu kwizinto ezitholakala kuNew Testament esebandleni iminyaka eminingi. Khona abantu abangalifundi izwi leNkosi makhulunywa ngezinye izinto baba surprised. Yini inkinga? Abafunda, abahlolisisi. So umuntu ongahlolisisi, umuntu ongafundi akakhula, akamthokozisi uNkulunkulu. Fanele kujwayeze umqondo ukufunda izwi. Yabona? Bazana baseHebheru nabo babekhuzwa ukuthi bekufanele ngabe manje bayafundisa, kodwa ngenxa ukuthi basadinga izifundo zokuqala. So kuyinkinga, kuyiphutha umuntu osadinga ubisi, umuntu osadinga ukudla kwezingane esekhulile, esemdala, eseneminyaka eminingi ebandleni. So nawe ke mntana kaNkulunkulu ongena manje ebandleni, ungazivumela leso simo ukuthi ukhule ebandleni kodwa ungalazi izwi likaNkulunkulu. Kuyiphutha. Yabona? Khula ke ekulazini izwi likaNkulunkulu, funda iBhayibheli lakho imihla ngemihla. Sibuyela ngabazana baseBereya babehlolisisa imihla ngemihla ukuthi lezo zinto zinjalo na. 5 verse 14. Ngakho ke Hebrews 5 verse 14. Kepha ukudla okuqinileyo kungokwabakhululeyo abathi ngokujwayela ukusebenzisa umqondo sebe nawo osulungele ukwahlukanisa okuhle nokubi. So labazane benzeni? Baye bafunda, baye bahlala embhalweni. Bathi ke ngokujwayela ukusebenzisa umqondo sebenawo olungisele ukwahlukanisa okuhle nokubi. Okusho ukuthi umuntu ojwayeza ukufundisa kaNkulunkulu, umuntu ojwayela ukuhlala ezindlini kaNkulunkulu, uyawutraina umqondo wakhe, uyawujwayeza umqondo wakhe ukuthi ukwazi ukuhlukanisa izinto uNkulunkulu ayifunayo nento uNkulunkulu angayifuni, into ezimbi, izinto ezinhle. Uma ungafundi angeke ukwazi ukuhlukanisa lezo zinto. Uma ungahlala ezwini angeke ukwazi ukuthi ukwazi ukubona ukuthi lento uNkulunkulu akayifuni. Inkinga ekuphi? Awujwayezanga umqondo wakhe izwi likaNkulunkulu. Izwi likaNkulunkulu alihleli emqondweni wakho. Kuhleli into zezwe, kuhleli ukukhuluma kwabantu. Fanele engqondweni zethu kuhlale izwi likaNkulunkulu ukuthi noma umuntu ekhuluma, noma umuntu esilinga sikhumbule amazwi eNkosi ukuthi iNkosi ayikufuni lokho. Ngabe ujwayeza umqondo wakho ezwini likaNkulunkulu, noma ujwayeza ku-TV, noma ujwayeza kwinto? Namhlanje sinama-internet, namhlanje sinabo Facebook, sinabo WhatsApp. Abantu abasahlala ezwini likaNkulunkulu. Kubenza ukuthi ke bangakwazi ukuhlukanisa okuhle nokubi. Yabona? Ake sibuke kafishane ke ubuhle bokufunda iBhayibheli njalo. Kwenzakalani? Okokuqala uzakuba ngongakhubekisi, uthele izithelo ezinhle. Abantu abangafundi, abantu abangakhuli ezwini leNkosi, abangakhuli emseni weNkosi, abantu abayisikhubekiso,
abantu abangatheli iy'thelo, abaza ngithi, bahamba bekhubekisa, benza izinto uNkulunkulu angayifuni, bahamba ngemizwa, bahamba ngemiqondo yabantu. So umuntu ohlolisisa izwi wenza ukuthi angakhubekisi abazalwane. Ke sifunde incwadi yabaseFiliphu, sofunda la uchapter 1 uverse 9 to 11. Uthi-ke la ngikhulekela ukuba uthando lwenu luvame kakhulu njalo ekwazini nasekuqondeni konke, ukuze nikwazi ukwahlukanisa nize nibe mhlophe nabangakhubekisiyo, kuze kube lusuku lukaKristu, nigcwaliswe ngezithelo zokulunga ezingaye uJesu Kristu, kube inkazimulo nodumo kuNkulunkulu. Kwenzakalani umuntu uma evama kakhulu njalo ekwazi nasekuqondeni konke? Kwenzakalani? Ukuze ningakwazi ukuba nenzeni nibe izikhubekiso. So umuntu uma ufuna ukuprevent ukuthi ungakhubekisi abantu, ngaba sebandleni, ngaba semhlabeni, hlala ezwini, uzokwazi ukuthi uNkulunkulu ufunani. Umuntu ke ongahleli emazini kaNkulunkulu, ongafundi, kwenzakalani? Kuba isikhubekiso. Okwesibili esikubonayo uverse 11 uthi nigcwalise ngezithelo. So uma ungafundi, uma ungakhuli ekwazini uNkulunkulu, ungahlolisisi imibhalo, kwenzakalani? Ayigcwali, aziveli iy'thelo zikaMoya Oyingcwele. Akuveli lokhu uNkulunkulu akufunayo, ngoba awazi, awufundi, awuhlolisisi, awunakisisi lokhu okufuna uNkulunkulu. So angeke kube nezithelo zikaMoya Oyingcwele. Uza kuba namandla okwahlukanisa okuhle nokubi. Kuvele nala ukuthi uma ufunda uyakwazi ukuhlukanisa okuhle nokubi. Incwadi esifundile abaseHebheru chapter 5 verse 14 ibonise lokho ukuthi abaqhubekayo bedla ukudla unjani okuqinileyo okuyizwi likaNkulunkulu bayawujwayeza umqondo wabo ukuba bakwazi ukuhlukanisa okunjani okuhle nokubi. They are able to rightly divide the word of truth. So umKristu ke fanele kakhulu ekuhlukaniseni izwi likaNkulunkulu. Ake sithinte incwadi kaTimotheyu wesibili uchapter 2 verse 2 to 15. Sibona ini la imphumela emihle yokufunda iBhayibheli. Okokuqala sibonile ukuthi awuzukuba isikhubekisi. Okwesibili uthela iy'thelo ezinhle, futhi uba namandla okwahlukanisa okuhle nokubi. You are able to rightly divide the word of truth. 2 Timothy 2 verse 15. Ithi ke khuthalela ukuba uziveze uthembekile kuNkulunkulu, isisebenzi esingenamahloni esiqondisisa kahle izwi leqiniso. Khuthalela ukuba njani? Uziveze uthembekile. Uthembeka kanjani? Ngokuthi ukwazi ukuhlolisisa kahle imibhalo, ihlukanise ukuze wenze lokho okufuna uNkulunkulu. Ububi bokungakhuli. Ububi bokungakhuli. Sofunda incwadi yabaseEfesu chapter 4 uverse 14. Ephesians chapter 4 verse 14. Sibuka ke manje ububi bokungakhuli. Ububi bokungakhuli. Sibonisile ekuqaleni ukuthi uma umuntu engakhuli noma physically ingane uma engakhuli iya ekufeni. Nomuntu ke ongakhuli endlini kaNkulunkulu uya ekufeni, uzofa ekukholweni, akushiye ukukhona, njengoba abaningi benze kanjalo. Inkinga ikuphi? Baqale bangalahla okubi. Yabo, phela uma singamaKristu silahla okubi, silahla umuntu omdala. Isifundo sokuqala sisithintile lapha sibuka incwadi abasibili waseKorinte chapter 5 verse 17. Ithi ke la uma umuntu ekuKristu Jesu uyisidalwa esisha, bheka okwakudala kudlule sekuvele kunjani okusha. So uma umuntu esahlele ezonweni uhleli nomuntu omdala, uhleli ndezazi zakudala. So uma ungashile kokubi, kuyisihibe, kuyakuvimba ukuthi njani ungakhuli. Yabo, mase bese bandleni abantu bangalinakisisi iBhayibheli, bangafundi, kubenza ukuthi bafeke. Ububi bongakhuli, Ephesians 4 verse 14 ithi ke la ukuze singabi sisaba izingane, sishukunyiswa amaza, sipheshulwa imiboya yonke yezimfundiso ngenkohliso yabantu, ngobuqili obunamacebo okudukisayo.
So sifunda sihlolisisa imibhalo senzelani ukuze singadukiswa ngabantu. Uthi-ke lapho uJohn mayekhuluma ngale ndaba, 1 John chapter 4 verse 1 wehla nayo wazisa abazalwane ukuthi baqaphele ngoba baphumile omoya abanjani abadukisayo ezweni. So njengoba bebagcwele omoya abadukisayo kunemfundiso eziningi ezidukisayo emhlabeni, uzokwazi kanjani ukubona ukuthi lokho okukhulunywa iqiniso noma lokho okukhulunywa amanga? Ngoba sinabantu abagqoka kahle, abakhuluma kahle, abanolimi olumnandi kanti baphethe imfundiso zokweduka. Uzokwazi ukubona kanjani ukuthi lokho umuntu akukhulumayo kuhle noma kubi? Akufuna uNkulunkulu noma uNkulunkulu uyakufuna? Ngoba wena ufundi phela, unake imizwa yabantu, unake ukujajiswa ukukhuluma komuntu. So ingozi ikhona, uzakuba ingane upheshule izifundiso zamanga. Ilokho kuzokwenzeka. Sinabantu namhlanje abahleli emasontweni, abahleli emahlelweni balandela uNkulunkulu, abanakile ukuthi kahle hle baye esihogweni. Yini ebenze banganaki? Ukuthi abasalifundi izwi laNkulunkulu, abasalihlolisisi. Sebenike konke, abanye bathi hayi sinika umfundisi, sinika upastor, sinika umpriest ukuthi kube uyena wenza konke, thina nje sizolalela. EbuKristini akusebenzi kanjani, ebandleni likaKristu akusebenzi kanjani. Umshumayeli noma abaholayo noma amalunga ebandleni akufanelanga sithi nje yibo bodwa kufanele bazi, nathi kufanele sazi. Sifana nabanjani nabazana bakubo baseBeria, babehlolisisa imibhalo. Kudle into ezikhulunywa uPaul zinjalo na. Sidinga abazana abanjalo abazohlolisisa imibhalo, abazofunda. Ngabe uyafunda? Mawungafundi kulolu suku, qala namhlanje ukuze nawe ungapheshula imimoya yezwe, ungapheshula izifundiso zabantu. Uma ufuna ukuthokozisa uNkulunkulu, kumele ukuba ukhule, uzokwazi ukwahlukanisa futhi uthele izithelo ezinhle. Ngaphandle kokukhula, ngaphandle kokwazi uNkulunkulu ufunani, angeke uthele izithelo ezinhle efuna uNkulunkulu. Sengathi inkosi nganibusisa ekufundeni kwezilayo, iphinde ibe nani futhi ngosuku oluzayo siqhubeka safunda izifundo zokuqala zoKristu. Inkosi nibusiso. Amen.